Uyabona ke comrade uLindo uXabhashe mfethu, ngiyacela mfethu ukuthi ke nizame ukuthi niyilungise le nto, ngoba vele uyabona ukuthi uyabukisisa manje ukufa ukufa kwalo izwe manje, ukufa kwenu. Abantu uma bezohlaselwa ukufa benza nje, badidizela kanjena. Yabona kuyasho ukuthi umkhonto ubuphethwe yilivaka, luhuthula phansi la, ulahla phansi, ulibele ukucreama, libele ukujima, libele ukushaya abantu. Ayikho into ewusihle ezengalala kade ngasho futhi. Mani ngake nibuyise lo doti, kuyobe aniyade niyenzayo. Lo muntu akaqualify ngisho ukuba kwi-province, akaqualify ngisho ukuba yikhansela, akaqualify ngisho ukuya ku-national. Ma kwenzekile kucatshangwe nengane zakuthi asidle, akahamba asiwe ephalamende, ayoshiphela amabhentshi, afakwe kulento le kuthiwa lamakomiti, lapho azothi khona seconded seconded. Lamakomiti lihambe kuhlala khona laba laba abanye abahlalayo, abahlala abangayilutho, uyabona. So manje ngempela ngempela ngempela, we can't have such a leader eke who is so stupid in this magnitude, never. Okwesibili, lama-slide angaka asegcwele lonke izwe, ama-slide awu-12, yini na? Wonke umuntu ubona ukuthi angaba umholi. You know why? Because umkhonto ubuphethwe yivaka. Wonke umuntu ubona ukuthi hayi, nami ngingawuthatha. Uyabona comrade Lindo, ngithuma wena, ngithuma wena, ngithuma wena, Xaphashe, ngithuma wena ngoba uyayithanda le nhlangano yakho noma iphethwe izishiphi. Ngithi ke mina ubatshena ukuthi bonke laba bantu abaphethe imali ngamasaka egcwele itheku, kodwa ukuze ungitshenele kubona yokuthi noma bangenzani, as long as nje they will make sure ukuthi uSihle akangeni, akaqhubeki kahle, ujima kahle ekhaya, aphinde ayobleacha, ngoba angazi wakhuliswa ubani uSihle. Mbukeni kahle, mbukeni before no after, ubleachile uSihle, uyi-yellow bone manje uSihle. USihle manje uyazi ungathi ulokhu ujana lo wase-Eastern Cape, lo bani lo uthole yengeni, kodwa uSihle befana nami nje ngungizwe. So ke yonke lento ikhombisa khona ukuthi ngempela umholi lona we-cloud, uyabona. So ke ibalulekile ke ukuthi mfowethu, ngicela wenze isiqiniseko sokuthi le mali abazoyidlalisa la eThekwini, abayixhaphazayo, abantu balambile emakhaya, ngabe bayolungisa izimo zabantu, baphile abantu, kunoma beqhubeke nepropaganda engezobasiza. Imali, imali against iqiniso will never survive. The truth will remain the truth and akusoze yahlula amandla. Uyabona comrade Lindo.